Tools though. Yeah. Yabo lokho kungilethele emshengu ukuthi okay. Kuyonina ngisinga manje akusindawo yokuma le indawo yokudlula isigojana nje. Amen. Kuyadlulwa. Manje ke baningi abantu bebezongibona. Abanye bathi bengena nje ubone seba ready for ukukhala. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, izindaba ke ezingenandi ukuthi ubaba umfundisi SD Gumbi has been amputated, which I believe kungenxa yesifo sikashukela. Ubaba uGumbi ke udume kakhulu ngokuba umfundisi who preach salvation, nothing else. Waduma ke okhosini FM ngezintshumayelo zikaNkulunkulu nomuntu omusha. Uthi ke wasindiswa ngo1959 and uhleze zokusho lokho ukuthi he have more than 60 years ehamba noNkulunkulu. Well guys, in this video ubaba uGumbi was just explaining ukuthi abantu abaningi ke bakhathazekile kakhulu ngesimo sakhe, abanye bafika vele sebegcwele inyembezi ubona nje ukuthi bafuna ukuzokhala, kodwa ke noma ekulesi simo guys, he still create jokes and give courage to abazalwane. Niyazi ke bakithi ukuthi ke noma eshumayela uhlezi zokwenza amahlaya, kuhlekwe nje khona lapha asuke eshumayela khona izinto zakhe ke lezo. We wish him a speed recovery guys and praying ukuthi ke kube kokugcina edlula kule process, ngoba abanye uthola ukuthi umuntu bamnqumile unyawo baphinde balinqume futhi, like banqume nje obaphinde bathola sekunqunywa the other leg guys. So we are praying ukuthi ke kube ukuthi okugcina edlula kulesi simo adlula kuso. I've picked up few comments ke ngalesimo sika baba uGumbi, sizukuthi ke abanye abantu ke bathini. The first person said usaqhubeka ke nokusiqinisa in spite of the condition akuyona. 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith and not by sight. Ushaka wathi a true man of God. Wathi omunye, how baba uGumbi uJehova kupholise bishop wesizwe. We wish you a speedy recovery mfundisi, we love you baba. Askisi mkhulu uGumbi, the Lord is with you. Kuzodlula ncegu, qina ncegu kaThixo uphole baba. Well guys, yeah, baba uGumbi guys really impacted many people's life and spiritually gave birth to many young pastors. We love him and we wish him a speedy recovery. That's all I have for today guys. To leave your comment below and share with us any of your favorite sermons zika baba uGumbi. Bye.